Abanikazi bamatekisi baseGauteng ngibona abanikazi bemizila efana nalona elokishini laKwaZulu-Natal eZakheni. Kodwa ushisa phansi umbango ngalemgwaqo kanti sekuze kwachitheka negazi. Isibhicongo sokubulawa kwabantu ngomgqibelo ntambama ngesonto eledlule siwukhahlameze kakhulu lo mphakathi. There are people over here who are staying, they don't want to stay here because of this violence, which we don't know about it. Yes, we are scared. We are very, very scared. Uvusi Phewa uthi akanayo enye indlela ngaphandle kokuhamba ngamatekisi kuye emsebenzini. Lo mlisa oneminyaka engu-45 uthi amatekisi abiza kahle futhi ayashesha, kodwa lokhu kunzima kuyena kanye nabasondelene naye. I do phone them when they go to town, just to ask them they're still alive or they're dead. Bangamashumi amathathu abantu asebebulewe kulonyaka esigamekweni zokudubula esihlobene nodlame lwamatekisi eZakheni. Umphakathi uthi kudingeke ezinye iziteshi zamaphoyisa ukuvikela ukulahleka kwemphefumulo. I'm very, very angry about these things. Oh, I'm very, very scared because we are going with the taxis when you go to work. Ungqongqoshe wezokuphepha komphakathi KwaZulu-Natal uWillis Mchunu uthi umnyango wakhe uzobamba umhlangano nabanikazi bamatekisi kungekudala. Kodwa ke kunokwesabela ukuthi abanye bazofuna ukuziphiliselela bese liqala phansi futhi udlame. Umunyu wokulahlekelwa izihlobo kanye nabangani uyaqhubeka nokuzwakala kulona lonke leli lokishi.